bekhona phakathi kwethu egameni likaJesu. Ndibulisa omama bonke, ndibulisa osisi abaphakathi kwethu, ndibulisa ubhuti, ukibonisi bethu egameni likaJesu. Ngibingelele umoya oyingcwele nangcwele okhoyo phakathi kwalendlu, oyisisekelo nentando yalendlu. Haleluya. Ngibingelele usisi Maawu khona phakathi kwethu. Kuhle sisi nawe, ungumusa kuNkulunkulu. Ngiyabulela ke bangcwele ithuba elingiphe lona lokuthi Nkosi nishiye izinto zenu nize kulendlu nizomamela. Akukuninganga ke bangcwele uThixo abhekileyo enhlizweni yami, nami ngizosheloku athi mangikusho uma ngiqeda ngisuke nami kule ndawo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani so unguJehova yena onamandla, unguThixo ekuhambeni kwethu, elithi izwi lakhe ungukukhanya, uyisibane sezinyawo zethu. Nasemva kwedinara ke bangcwele ngisakhuleka ngako egameni likaJesu, ngidlinza ngentando yakhe. Haleluya. Ngimbuza uNkulunkulu, Baba ufuna sithini na? Ufuna senze njani na? Ufuna sihambe ngeyiphine ya indlela? uNkulunkulu ngiyabathanda abangcwele abahamba ngokugqibeleleyo uthi besenza intando yami, bengawakhuluma amanga, bengazenza izinto ezingalunganga, kodwa behlala ezwini lami. Uthi uma ngabe wena usenza kanjalo, uthi ngizoba nawe, uthi ngizoba nawe koze kufike ekupheleni. Uthi kodwa ungekakwenzi konke lokho, uthi ngisizahamba eceleni kwakho. Kusho ukuthi kufanelekile ungene kuye uNkulunkulu, ungabi seceleni kaNkulunkulu kodwa yiba kuNkulunkulu. Uthi kwenye indawo ezwini lakhe, uthi hlala kimi nami ngizawuhlala kuwe. Uthi hlala kimi nami ngizawuhlala kuwe. Uthi kwenye indawo ezwini, uthi ndifune, uthi ndifune ndisenokufumaneka. Uthi ufumana mina uthi ufuna mina uzawufumana mina. Yiko bangcwele ntambama ngikhetha ukuba mangibe sendaweni yakhe. Kukhona bangcwele kuningi ebesingakhetha ukuyokwenza ngaphambili, kodwa sikhethe yena. Ngiyabingelela kwakhona ntombi ngena phakathi kwethu egameni likaJesu. Ngiyacela ophethe iBhayibheli afunde Genesis chapter 25. Hallelujah. Genesis chapter 25. Ngicela uqale ku-verse 21. Hallelujah. Uhambe uyofika ku-22. Incwadi kaGenesis chapter 21 verse from 21 25. Chapter 25 verse 21, 22, 23. Chapter 25, Mama. Amen. Jesus. Chapter 25 verse 21. Hallelujah. Kanje egameni likaJesu waseNazaretha. Verse 21. uIsaka wakhuleka umkakhe kuJakobe. Hallelujah. uIsaka wamkhulekela umkakhe kuJehova ngokuba wayeyinyumba. uJehova wamzwela uRebeka umkakhe wakhulelwa. Verse 22. Abantwana baqhubukushana phakathi kwakhe, wathi uma kunje ngisekhona ngani na? Waya wabuza kuJehova. Verse 23. uJehova wathi kuye, esiswini sakho kukhona izizwe ezimbili, izinhlobo
izinhlobo ezimbili zabantu ziyakwahlukana ezibilini zakho. Ezinye izizwe ziyakwahlula esinye, omkhulu akhonze omncane. Baba, lizwi lakho